Ake mbukele ngeke uzukholwe ukuthi sesiwashayisa wavala ke amahora amabili onke njengamanje sesingena ke ehoreni lethu lokugcina. Sibonga kakhulu ngosunhlanganyele kanye nathi sakuphathele ke indaba ehamba phambili ezemidlalo kanjalo ke nesimo sezulu. Zikhona ke nezivakashe ezivakashelayo lapha e-studio umbukeli. Angihambi ngedwa ngisaqhubeka ke ngisahamba naye uKholosa wakwaLubisi. Makholi. Hayi utata uThemba Nkosi hayi ngiyakutshela uyabonakala ukuthi ungumlingisi nyanyana. Nje wavele nje singalindelanga. Yo hayi. Botani mawethu kule yure yokugqibela yenkqubo yanamhlanje oluke lusuku lokuqatshelwa kwezinyanya. Ungothuki ke xa usiva sicamagusha sinqula sithetha nabo bakwele mimoya imilondo ekhaya. Bambi bathi ke sithetha ngabangasekhoyo kanti sikwathetha nabangasekhoyo. Ukuba ke benisekhaya ngoku bendiza kuqhumisa impepho endlini siqhuma inqawe emachegweni kuqhuma amalongwe phandle dendiphele ndiyondwendwela ikomkhulu. Ndithetha kaloku ngomlambo ukutsho. Kalomazi ke siyacamagusha njengononkanyezi kaLubisi. Ongakulindela ke kule yure kuquka esinye isiqendu sika ubusazi na izikhukhula ezigqugqisa kweminye imimandla njalo nali inqaku elihamba phambili. Zizoqhubeka namhlanje izinhlelo zokuphuculula ezingxenyeni zesifundazwe iWestern Cape okuhlasele kuzo imvula enamandla ehambisana nomoya kulezi insuku ezimbili ezedlule kanti ke bayishumi nomuvo abantu abashonile ngaphansi kwalesi simo sezulu. Namibia izakuthathana ne-Uruguay kumdlalo kaPool A kwitumente yendebe yehlabathi eFrance namhlanje. Lutshani nginguleno wasigushe lomhatsho ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko Ekhaya Jikelele. Sikhamba nawe noyomsebenzini uthi ngesikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi na uphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Imisebenzi yokucoca iyaqhubeka eNtshona Koloni namhlanje. Uluntu luzama ukubuyela kwisimo sangaphambili emva kwemvula enamandla kunye nemimoya enamandla ebangele izikhukhula udaka kunye nomonakalo kwizakhiwo. Balishumi elinanye abantu abaqinisekisiweyo ukuba babhubhile ngenxa yemozulu embi. Ayaqhubeka ukungena amazwi enduduzo abhekiswe emndenini wakwaMandela kulandela ukuphangalala kwendodakazi yalomndeni uZoleka Mandela. uZoleka bengumbhali encwadi esihloko sithi When Hope Whispers aphinde futhi abe isishoshovu samalungelo abantu kanti wasungula nenhlangano engenzi inzuzo wayetha ngegama lakhe iZoleka Mandela Foundation. Iningi labantu luzomazi njengomzukulu wamaqhawe amabili umzabalazo kungubaba uNelson Mandela osalala kobandayo kanye nomama uWinnie Madikizela Mandela naye osendela kwelamathongo. Ukufake embukeli kumenele elaliswe lapha ya esibhedlela emva kokuthi ahlatshwa isifo somdlavuza abeselwe nawo isikhathi. Isehlo esihluthe imihlali kwabaninzi umzukulwana wamaqhawe ezopolitiko uNelson Mandela noWinnie Mandela uZoleka Mandela ulishile elilimagada ahlabayo ngokwesibhengezo sosapho kusasa namhlanje. Ube neminyaka engama43 abantwana abathandathu nashiya ngasemva abane ukanti iqenqelekile iminyaka lombhali wencwadi ethi When Hope Whispers eqobisana nesifo somhlaza besinwenwe sahlasela amahleza isibindi imiphunga umqolo nengqondo kudliwano ndlebe awakhe wanalo neSABC wathi ebesele eqhubeka nobomi esazi ukuba akana kuyitshintsha lemeko. I don't have control over when it is that I'm going to pass to pass on, but I do have control over how it is that I choose to live my life now. Ufakwe ngomvulo uZoleka Mandela esibhedlele kunyango lwalomhlaza uyibeke inqawe engqongwe lusapho lwakhe nezihlobo izolo. Usapho lwakhe lumncome ngokulwa umhlaza ngobugorha. Zoe fought courageously. She knew the odds were stacked against her, but that didn't discourage her from fighting against this terrible disease called cancer. Kwinhlanganiso ebiphakathi kohulumente nenkokheli zakalizwi ebibanjwe eMpumalanga namhlanje uLindiwe Zulu uphose amazwi okuhlonipha uZoleka Mandela wenjenje. We say to the family
condolences to you. It is a pain to lose such a young woman. But I also think that she was a very courageous young woman who fought tooth and nail, fought a disease that really ravaged her entire body and her entire system. And she stood firm in talking about it, which is something that normally people would not talk about. Kwakulomsitho mnye usekela mongameli uPaul Mashatile ucele kunikwe umzuzu wembeko. May her soul rest in eternal peace. Rialeboga. Iqela le-EFF limbabaze njengoba engagungqi ekufundiseni ngesifo somhlaza besithi ukusweleka kwakhe kukhumbuza inkqubo yezempilo yeli ukuba ityale imali ekuthinteleni ekufunyanweni nasekunyangweni kwezi zifo. Ukanti ke i-Action SA iphefumle ngeli lifu ligubungeleyo ngelithi uzoleka Mandela ube nomoya obukroti nokwathobekileyo njengomama wakhe umfi uZinzi Mandela nomakhulu wakhe umfi uWinnie Madikizela Mandela. Kulindeleke ukuba angcwatywe eFourways Memorial Park kumantla eGauteng ngoLwesihlanu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Inkonzo yesikhumbuzo senkwili ezintathu iza kubanjelwa eKapa namhlanje emva kokuba ziphulukene nobomi babo elwandle kwiveki ephelileyo. Igosa leminyaka elishumasibhozo ubudala uWilliam Malisela Matipa, uMokwapa Mujela kunye noJillian Hector bakhukhuliswe ngamaza kutshanje. Kwamkelwe ngochulumanco ukuthiywa kwesilato saseGauteng iWilliam Nicol Drive ngegama likamama uWinnie Madikizela Mandela. Bekuvalwe izitalato eziliqela ngabahlali bebekubhiyozela elinyathelo lathathwa kwinkomfa yombutho we-ANC kwiminyaka emine eyadlulayo. Umbutho we-ANC uthi ukutshintsha igama lesitalato kunxamnye nezicwangciso zayo zokususa umzila wengcinezelo kwanokuqinisekisa ukuba igama likaWinnie Madikizela Mandela lihlala likwimbali yeli. Usapho lwetshantliziyo lomzabalazo umama uNomzamo Winifred Madikizela Mandela lulamkele ngemigcobo nemivuyo yenyathelo lokumnika imbeko lo kaMadikizela Mandela ngokutshintsha isitalato saseGauteng iWilliam Nicol Drive. Lo msitho nobungqamene nosuku lwakhe lokuzalwa nalapho ebeza kube neminyaka engama-87 ububanjelwe kumbindi waseSandton. For my beloved family, it is the road that takes us to our final resting place. I'm happy to know that from today on, every time the road is mentioned in traffic reports, written on the addresses of residents and businesses, each time it is given in directions, my great-grandmother's name will be acknowledged. Ukothulele umnqwazi ukutshintshwa kwegama lesisitalato sodolophu waseGauteng uKabelo Kwamanda esithi eli linyathelo elijonge ekususeni umzila wengcinezelo. uWilliam Nicol wayeligosa lommandla welikwa nowathi wazithiyela isitalato esi ngegama lakhe. My role in this august occasion is very simple, and that is to ensure in practice that we never forget, be it who we are or where we come from. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyaza Lisufi naye ulamkele inyathelo lokuthiywa kwesisitalato. Mama, you might not be with us, but today our children, our children's children will know that you are with us. Yomibini imibutho ye-African National Congress kunye ne-EFF balibona njengempumelelo inyathelo lokutshintshwa kwegama lesisitalato. Njengokumbukeli kaloku kuba siye sabika kwingxelo yethu engaphambili into yokubana uyaqhubeka umsebenzi wokucoca pha kwiphondo laseNtshona Koloni njengoko izikhukhula nomoya ngamandla uye wadala kaloku umonakalo. Qiniseka mbukeli into yokubana ngaphambi kokuba uphume uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula kodwa ngafinci.
Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha kwinkqubo ndaba yenu Ekhaya Jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Kanti ke kwibhola ekhatywayo yalapha ekhaya, iMamelodi Sundowns izakudlala neStellenbosch ngokuhlwanje eLucas Masterpieces Moripe Stadium kumdlalo we-DStv Premiership. Zeke amakhosi iKaizer Chiefs anqozulane nesikhukhune United eMoses Mabhida Stadium ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Kwibhola ekhatywayo yamazwe aphesheya, indebe iCarabao iyaqhubeka ngokuhlwanje, kanti ke iBrentford izakunyathelana neArsenal eBrentford Community Stadium. iChelsea ke iyakujamelana neBrighton, kanti ke iLiverpool izakuqubisana neLeicester City kwibala lemidlalo laseAnfield. Zeke yona iNewcastle kunye neManchester City ziqenqane nayo iSt James Park. Leyo ke imidlalo esikuphathele yona yale njikalanga usabukele Ekhaya Jikelele. Kuncembe sijonge mbukeli, iNamibia ke izakuthathana neUruguay kumdlalo kaPool A kwitumente yendebe yehlabathi eFrance namhlanje. Kumdlalo ke ongenobhalelwano komkhulu ngawo lona njengoko lamaqela aseneqanda ngokwamanqaku. Kodwa ke unako ukutsala umdla wabalandeli xa omabini lamaqela nokuzijula ijacu ngakumbi ingumdlalo okwiqonga lehlabathi. Abamelwane eNamibia isazingela impumelelo yokuqala kwitumente yendebe yehlabathi. Lo mdlalo wangomso neUruguay iza kusebenzisa ukubhalisa impumelelo yokuqala kwitumente. Kunjalo nje sebesuka kwiFakisburg ngo-2019. Umqeqeshi weliqela uthi kuza kuba myolina kwisizwe ke wethu kuzuza impumelelo kulo mdlalo. This is our fourth game, final game, playing against a quality Uruguay side this weekend, and it'll only be their third day, but we've prepared well. It's up to us. And now we want to finish this one. The players know that a game like this and what a win means for the country, it can change a lot. Lityeli lesixhenxe eli Namibia ithatha inxaxheba kule ngxikela yehlabathi. Lo gama Uruguay ivela okwesihlanu. Kwabanye abadlali lithuba lokuziva amandla kwiqonga lehlabathi. Being my third World Cup, it's great to see how we as a team has grown throughout this whole process. Whether it's not been easy on the field, but just how the boys learn, how we grow every day in training. Iza kuba lityeli lokuqala kwiminyaka engamashumi amabini iUruguay yagqibela ukudlala neqela lase-Afrika kwindebe yehlabathi. Yadlala namabhokobhoko ngo-1999 nango-2003. Umdlalo uqala ngomkhono phambi kwentsimbi yesithandathu emva kwemini ngomso. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha Ekhaya Jikelele. Njengamanje ke mbukeli singena engosini yethu ethi ubusazi na. Njengoba sazi ke ukuthi eNingizimu Afrika ukwethiwa kwamagama eindawo kususelwa egamekweni ezithile ezake zenzeka ekuphileni kwabantu. Namhlanje ke mbukeli sisenyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal edolobheni elincane elibizwa ngeVryheid. Sibuza ke ukuthi ubuwazi na ukuthi igama laleli dolobha laqambeka kanjani. Ngaphambi nje kokunika impendulo intatheli ke engumdidiyeli wohlelo unqubeko Nzimande ikudwebela nje ke isithombe ngaleli dolobha esikhuluma ngalo. Bukeli, maningi amadolobha amancane eNingizimu Afrika angakhumbuleki kalula, akhohlakala kalula ngenxa ke yokuthi asezindaweni ezingachazwa njengezisekusithekeni okanye kube ukuthi kumbalwa kakhulu okwaziwayo ngalezo ndawo nokwenzeka kuzo okungagcina heqa umphakathi. Inkombandlela yethu namhlanje isithathe yasibeka inyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal edolobheni elincane iVryheid. Ngesikhathi ke senza ucwaningo sithola ukuthi leli dolobha lasungulwa mhla zi-5 kuNcwaba ngo-1884. Leli dolobha ke litholakala ngaphansi kwesifunda saseZululand. Umlando oqoshwe phansi usitshela ukuthi leli dolobha labe lifana nesizwana nje esizimele, lona liyinhloko dolobha yalowo mphakathi wamaBhunu owabe uzinze kule ndawo. Uzokwazi ke mbukela ukuthi kulesikhathi samanje khona amagama yamaniswa naleli dolobha elithi eFilidi okwabe kuyindlela elabe lichazwa ngayo ekuqaleni, kanye ke nelithi kusebaqulusini kwazise umasipala wendawo ubizwa ngokuthi abaqulusi.
Namhlanje ke sikubuza ukuthi engabe bewazi ukuthi kweza kanjani ukuqambeka kwegama laleli dolobha elithi Vryheid, umlando nesigameko ezilandisa ngemuva laleli dolobha. Ukuthola ke izimpendulo hlala phansi uzinze uzothe ngoba lokhu nokunye uzophenduleka kukho kulengosi yethu ethi ubuwazi na. Ukuthola ke kabanzi imbukeli malungana nokuqanjwa kwegama ledolobha elincane iVryheid sixhumana ke nosomlando ubaba uManyosi Mbatha ngocingo. Mthiya kaSantshekazi sikubingelele sikamukele ekhaya Jikelele. Angibingelele dadewethu, ngibingelele nabalaleli bakho, ngikhuleke nasendlunkulu, ngikhuleke kubatwana bangengitshini. Sibonge kakhulu baba uManyosi. Ake siqale nje Shandu ngokuthi uchazele umbukeli ngokuqambeka kwegama ledolobha elithi eVryheid. Uqambeka kwegama elithi eVryheid igama leAfrikaans elithi Vryheid elisho Vryheid elisho freedom. Lapha njengoba ngamabhuno emveni kokube ekhase isilo sacela ukhaso sokuthi siyola impi yasetshaneni silwa nomntwana ibhebhu ekhaswe ngabelungu amangisi. Futhi thina bebuya lapho ke base beqambake le ndawo le idolobha labo ngokuthi iVryheid okuyinkululeko. Manje baba Manyosi kwenzeka kanjani ukuthi kamabhunu kugcine kuyiwa ngabanikazi balendawo? Ubunikazi bendawo abuthola kanjani? Ubunikazi bendawo abuthola ngokuthi esilweni bacela ukuthi uma bebuya empini silo sibanikeze izwe nenkomo engaphezulu ka4000. Futhi base bethola ke le ndawo ke base be-extenda ke ngokuvumelana sabo ngoba babengavumelani bazothatha yonke le ndawo nesibayede baqulisile yonke around idolobha yonke nje le ndawo enkulu. Bathe mabethola ke le ndawo ke base bethola lezi inkomo base becela ke silweni ukuthi silo lezi inkomo asinazi indawo yokuyidlisa. Base besika kamaplaza nendawo lapha mawuphuma kwano eVryheid ngathi yakwana ngoma okuthiwa kusemthini kaLukazi. Umlungu oqala wadabulela umaplaza kwakuMartin Lucas abantu base bethi kusemthini kaLukazi. Sadla khona ke lezi inkomo iParliament loqala lamabhunu laba khona lapha eVryheid nesonto khona isonto lawo lapha uma uhamba ukhuphuka ngochurch likhona lapha leli sonto lakhe khona lakhe emzini kaSibiya uSikhobobo iqhawe lenkosi ucetshwayo kwangosibiya babethi uSikhobobo lapha ngokomlando. Manje kunendawo ke khona kulo leli dolobha okuthiwa kusebaqulusini njengoba phela lisho ke negama lomasipala walapha yana. Engabe ke lona elithi ebaqulusini ke lasuselwapi? Igama elithi ebaqulusini livela ngesikhathi somntwana uMkabayi. Uthe ingonyama umpande mayisithatha izwe isiphatha isihlalo. Yasithi ngoba ubabekazi wami engangenzela mhlambe okuyigulugulu ngoba izwe ngendlela engikhatha ngakhona ngibese ngichema nabelungu ukuthi bengilise kwazi ukunqoba isilo sasemgungundlovu udinga imbombosho omnyama mashindlela shinto yakhe wayesethatha ke umntwana babekazi nabathile wabasa enhlanezwe nekwaZulu Natal njengoba kulapha ebaqulisini mayefika lapha ke wayingathandike lokho ubabekazi wakhe ukuphuma lapha na kwaNobamba. Wazohlala ke lapha ebaqulusini wase akha ke khona wayesethi angakhili izulu lapha ngiqulusile ngoba noma ngithi ngiyikhulula ngibamba izidindi zomtshika yithi indawo engasithela ngani savela kanjalo ke igama lasebaqulusini ukuthi abaqulusi ke laba izidindi zomtshika onke amabutho ayiqhamuka ngapha enhla nekwaZulu Natal ayisebiza ngabaqulusi izidindi somtshika. Umtshiki nguhlobo lotshani obustrong njengoba bethi isidindi nje mawubambelele ukuthi base beyibona beyinteqinile livela kanjalo ke igama lasebaqulusini ngomntwana uMkabayi. Elasefilidi lona pho baba Manyosi liphuma phi pho? Igama laseFilipi igama abantu abalisusela egameni elithi Vryheid behluleka futhi ukubiza base bethi kuseFilidi ngoba nakho umfundo onqamla lapho idabedabe lo mfulanyana osuka indabeni ekamqongwane lapha ngasejele nesibhedlela zakhona. Ifilidi libuya lapho ke legama lithi thina abantu esithi ke sefilidi. Baba Manyosi awusitshela ke nangendlu yebandla lomphakathi wamabhunu ke enkabeni ke yaleli dolobha ukuthi kwabe kuyisibasi kabani nokuthi kwenzeka kanjani ukuthi gcine kwakhiwe indlu yebandla kuwo lomhlaba.
lapha umuzi kaSikhobobo wakwaSibiya. uSikhobobo wakwaSibiya ke wayengazwani kakhulu nabelungu, wayekholelwa kakhulu ekuthenini abelungu bangabaxhaphazi babantu. babe belisa kwazi wathutha ke lapha sebefike sebakha ke leli sonto labo lamabhunu. Ngicabanga iDutch Reform iDutch Reform Church yakhiwa lapho esibayeni lapho uSikhobobo wathutha yena wathi uphikelele ngasedumbe wathi uphikelele ngasedumbe. Ngoba amabhunu nje mawungakhumbula kahle akwazi ukuthi alisane nomntwana udabula amanzi kaMpande wayakho umzwa sezulwini. Ukuthi umntwana ke wabe ezwana kakhulu nomfowabo ucetshwayo inkosi ucetshwayo noDani unokhuzana umlungu nokhulumile ababethi uDani wamfundisa ukudubula baze bambiza ngoMarksman umntwana udabula amanzi wayeshaya ikhanda kuphela wasebonakala njengomuntu ombike ezweni sabelungu ukuthi lo muntu lona okwazi ukudubula kanje kufanele athathethwe afuna zatholakala. Inhloli ezazimfuna zimtracer ayibo abantu bakithi abamnyama bamthola ke lapho ngabo babanangi enqamle inkambi zocingo abelungu basebeqala ukudabula ucingo bafika bamdubula lapho. Umntwana udabula amanzi ke wafika wabe sedubula amabhunu ngoba bekunaleyo mpi yayiphakathi kwabo. Hawaphangana kanjalo ke. Yebo waphangana kanjalo ngoba basebemfunile bethi akeze kuleli parliament labo kushuthi lenkantolo lapho se-fight bezombeka amacala ke umntwana akangayingena leyo wayiqhubekela nokunqamla leza eyingqamu. Bafike balidubula lapho ngoba kangaka ukuthi bathi wayidubula ngisho sehashini ashaya ikhanda wayengashaya kwenye indawo. Hayi cha uyichaze kahle ke baba Manyosi siyabonga kakhulu ke futhi nangesikhathi sakho Shandu kaNdaba sikufisele nje usuku oluhle. Ya sibonge tathethu. Mbukeli ke usuyazi manje ukuthi ke laqambeka kanjani igama ledolobha elincane iVryheid elisenyakatho esifundazweni iKwaZulu Natal. Usomlando uManyosi Simbatha uyena ke osihlomise ngolwazi esichazela nje ke kabanzi nanokuthi ke kumqoka kangakanani kithi kanye nendabuko yethu njengabantu. Okwamanje kasithiqu edolo sobuye emva komzuzwana. Siphinda ke sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele sibonge kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Ngaphambi kwekhefu ke besixoxisana nobaba uManyosi besichazela ngomlando waseVryheid. Abanye bathi seVryheid, abanye mabethanda bathi ke iseFilidi. Esitshela nje ukuthi kwazi kwenzeka kanjani ukuthi kuze kuqanjwe ngendawo yokuthi ke kuseVryheid kanjalo nabaqulusi njalo. Sithokoze kakhulu ke ngesikhathi sakhe nokuthi nje asicathulise asazele lo lwazi besingenalo. Njengamanje ke mbukeli siqhubekela phambili ngezindaba zethu. Isimo somqondo sibamba iqhaza limqoka empilweni yomuntu kumlekelela ukuthi akwazi ukumelana nencindezi yempilo yansuku zonke. Aphinde nje futhi ke phela akwazi nokuthi abe ingxenye yomphakathi, akwazi nokuphilisana nabanye abantu. Ngeshwa ke mbukeli iningi labantu lithola liphela nencindezi engabezekeleki kanye nokhwantalala zize ziphetheke ngokuthi ke zithathe impilo yazo okusho ke ukuzibulala. Namhlanje ke lapha ke ekhaya Jikelele simeme unkululeko khanye oqhamuka ke enhlanganweni iwongazibulali awareness campaign egqugquzela nje ke abaphila nesifo noma nezifo ezibanga incindezi nokhwantalala ukuba banganqumi ukuqeda ngempilo yabo. Kuleko sekwamukele ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyajabula ukuba nawe. Siyabonga kakhulu. Ake siqale nje ngokuleko ukuthi usitshele mhlawumbe ukuthi yini into eyagqugquzela ukuthi nize niqale le campaign ethi ungazibulali. Noxolo ngisulu sokhwantalala idepression ngingathi ngolumi lomdabu ngisurvive kabili la khona ngazama kakhulu ukuzibulala kuse kube kabili la ngase ngibona khona ukuthi ukufa kungifanele kungcono ngiqede ngempilo yami. Ngase ngibona ke lokho ukuthi ukuze ngilekele abanye abafowethu abasabhekene nalesi simo mina engendlula kuso. Asiqale lo mkhankaso ukuthi simeme abantu sitshela abantu sibe yizwi emphakathini lokuthi hayi bafowethu ningazibulali. Ingakho ke saqala ungazibulali awareness campaign. Hawu wathi qaphu sengifuna ukwazi ukuthi wadlula kanjani kulesi simo nanokuthi yini leni izathu mhlawumbe ngaleso sikhathi kwakwenzekani kuwe nasempilweni yakho lokho okwakwenza ukuthi uzufike ngoba ngiyazi ukuthi ena wazama kabili ukuyibulala. Uyabona namhlanje sengiyayihleke mangibuka emuva ukuthi kahle kahle ngangayibulala kanjani nje kwakwenze njani ngize ngicabanga ukuyibulala kulesi simo. Okokuqala mina esami isimo sasithe ukubanza emanyana nisombukele ekhaya angisazi ukuthi sababhekene naso. Ngiyasebenza njengabo bonke abantu abasebenzayo ngingena ezikweletini
khona umama wangixoxela ngendaba zama pyramid scheme ama-pyramid scheme amabhanoyi makhuphulayo Oh, Nkosi yami. ngikhuphula noxola khuphulo uVictor maseliwe ibhanoyi ke selwile njalo ke baningi abantu abasacule kulezo zimo ngomunye wabo owangena lapho ngalahlekelwa imali kuthi kusesenjalo njengendoda ngafuna ukukhuluma lokho ngiqinisela ngithi nje hayi kuzolunga kanti izinto ehambile ngempela futhi into ilahlekile kuthi sesenjalo ibhenki laseqala ke liyangi blacklist banganisha ngalokho ngilibalekela ke ibhenki ngibalekela isikoloto asibalekelwa kufanele usikhokhe ngoba bazokulandela kuthe emva kwalokho ke ibhenki laselingithathela ke imoto ngikhumbula kahle kwakuyi Monday inyangeni eyi1 ngeveli landelayo bangikhipha endlini engangiyithengile kusesenjalo kwahamba abazali uma nobabukhanya ngiselobo buhlungu lobo ngisaqonda ukuthi kanjani ukuthi ngifelwe ngabazali uhamba umfowethu ongilandelayo kuthe after 3 months down the line kwahamba umfowethu omdala ila khona ngase ngibona kahle ukuthi ayi bafethu lento ayikho impilo ayingifanele kusho lo nkulunkulu abaxoxa ngayo unama favors unabantu babo kungani mina kwenzeka zonke lezi zinto umqondo nento yangifikela ebusuku ngoba kaningi noxolo uma uzobheka abantu abacommit suicide nabazibulalayo abazibulali emini kaningi bayibulala ebusuku ngoba ebusuku ila khona imicabango hlasela khona ubona kahle ukuthi yazini manje ngiyamthandaza lo muntu akezwa kusasa ngizoyifesa kanjani ngizoza kanjani la emsebenzini ngenamali okugibela ngenakho nokudla ngayizama ke ebusuku mina suicide yami yesibili sengizamile yokuqala enga-advise ingaqhuguzela umbukeli ekhaya ukuthi akwenze lokho engakwenza ngoba wena ungayizama noxolo ngempela ungabuyi mina ngenzela uNkulunkulu umusa ukuze namhlanje uzolekelela umbukeli Yebo manje ngiyazi ukuthi nina njengenhlangano nenze njani phona ukuthi abantu bekwazi ukuthi bazovuleleka kini bakwazi ukukhuluma ngoba siyazi ukuthi phela lezi zifo lezi ezinencindezi emqondweni kanjalo nokhwantala lo depression abantu abaningi abathanda ukukhuluma ngaze abana inkululeko ifreedom abakhululekile ukuthi bakwazi manje nina njengenhlangano nenze njani ukuthi abantu bakwazi ukuthi bazokhipha ababhodle kini ngeenkinga zabo uyabona noxolo siyabonga singenye yingqunguthela engisathi abantu emhlabeni wonke not kuphela la South Africa ungamangala ukuthi sesilandelwa ngabantu abako Scotland sikhuluma isiZulu sikhuluma isintu kodwa abanye bagcina besilandela kuma social media enkundleni zokuxhumana mayelibambile legama le-English elokuthi suicide is not an answer bese yalandela umuntu akhulume nathi sinabafowethu sebesilandela koKigali koGhana ngibuyela back endabeni ombuzo ngibuza wona ukuthi sisesenenhlanhla yokuthi thina abantu bayakwazi ukuthi bazobhodla bezokhuluma baphumele obala bayasaba abantu ukukhuluma einkampanini zabo ngoba bacabanga ukuthi bazohleka ngiyazi kunama wellness kuneyindawo abayiqoqozela emsebenzini kodwa thina bayeza abantu kakhulu abantu besilisa ngosuku sithola ama calls awu 580 something abantu asuke bekhala bekhuluma ngezimo ababhekene nazo ezinye izithuma uyilalela ubone kahle ukuthi yazi nomuntu ngempela kufanele ukuthi afe ngendlela abhekene nayo kodwa ke bafike bethola ukusizakala kwi call center yethu sibe make sure ukuthi sibabize futhi emva lokho sibalandelela ukuthi bazizwa njani bese sicela futhi ukuthi abalethe ubufakazi emhlabeni ukuthi ngempela ngasizakala ngaphansi kwalenqunguthela ungazibulali ngiyazi ukuthi khona ne calling yokuba umfundisi mhlawumbe nayo ngathi iyasiza yini uma ngabe ke usukhansela abantu ngoba phela kufanele kube yisiphiwo lento ukwazi ukususa ushintsha umqondo womuntu oseyitshela ukuthi sekuphelile ukwazi ukumbuyisa aphinde abuye naye aphinde believe ukuthi hayi ngiyazini akukho as bad as ngicabanga eqinisweni angiyena umfundisi ngihlale ngibatshela abantu motivational speaker angiyena nje umfundisi angifuni futhi bengi-associate kubafundisi abefundisi ngiyabathanda ngiyabahlonipha ngiyasebenzisana nabo mina nje uNkulunkulu phela wangibizela kwi-ministry ukuthi ngibuyise ithemba ngibe ihope yabantu ukuthi umuntu la ikhona sebona khona ukuthi impilo ayisekho mina bese ngizovala ngithi asingaye emathuneni ngoba into efuna uSathane usuqala noxolo indaba yenkolo uSathane ufuna wonke umuntu ukuthi aye emathuneni uma ufuna ubona indawo ezicebile hamba emathuneni hamba abantu abanama talent abanama gift amahle kodwa ba decide ukuthi bazibulale kanti isibusiso sabo sisemnyango yingakho kunkululeko kufanele ukuthi amazi uNkulunkulu ngoba umudela ngalomsebenzi engwenzayo kuyadinga ukuthi ude uya offload futhi uyocela amandla newisdom uNkulunkulu ukuze ngikwazi ukulekelela abantu emfethu ziyabuyela ngaphandle noxolo uma ungalalela izimo izwindoda ukuthi ishaya unkosikazi wayo uzwindoda mayikhuluma ithi ngiya drive khona ngishiya inkinga ekhaya ishaya irobot libovu icabanga ukuthi li green ngenxa yenkinga abhekene nazo so kuyadinga ukuthi nawe umlalelo umuntu bese uthi mawufuna sithandaze mawusakholo lapha emthandazweni asithandaze i-suicide ingozi yawuqeda umndeni abantu bayaphela kulezi insuku uma ningayivali manje nina ke njengenhlangano mhlawumbe niziphi ingqinamba ngiyazi ukuthi ikhona ingqinamba enokubhekana nazo ninhlangano izinselelo esibhekene nazo kakhulu ngasho nje ukuthi kuthotha ama resources mhlawumbe siyafuna ufilela ebantwini siyafika enkandla kunalo yagogo ngoba bengithi ngisazobuza ukuthi nani based kuphi nanokuthi abantu endaweni sikhona khona eSouth Africa yonke ngenhlanhla sesikhona ngisho
Swaziland khona manje sinozakwethu sinama volunteers abantu abathe nathi siyafisa ukuthi sibe ngaphansi kwalombungazo omkhulu kangaka inselelo sinazo kakhulu ukuthola ukuthi siyafisa ukufika ko crime scope kusemakhaya lapha and uthola ukuthi asinawo amaveni fanele sihambe emakhaya eindaweni ekuzintaba siyawadinga ama resources siyadinga ukulekelelwa siyadinga futhi nokuxhaswa ngoba eminye imindeni ethola umuntu ukhaliswa ukuthi nje ufuna ukubulala ukuthi akanakho ukudla and uthola ukuthi kwanathi njenge organization asinawo amandla okumthengela leya gross uthola ukuthi omunye mhlawumbe ushaya ukuthi uniform akanayo esikoleni asinawo amandla mangakho siyacela ukuthi abantu abasibukele emakhaya abanawo lawo amandla uhulumeni siyacela ukuthi awungenelele kulesi sihlava esibhekene naso siyazi sikhulume kakhulu ngo gender violence but the root core ye gender violence I depression ayikho indoda engavuka ekseni ibulale unkosikazi wakhe ngalemalanga enqondweni amadoda alimele abantu balimele so ake sibhekeni iqala I problem because lento ye suicide inkinga enkulu it's a mental issue and it's a pandemic khona manje ubhubhane nje olukhulu esilibonayo usuku nosuku iminute neminute khona indoda eyibulalayo khona indoda ebulala unkosikazi wayo khona udadewethu oyibulalayo njengamanje ubone ngahle ukuthi impilo ayisekho ngenxa yomlingani wakhe osomshiyile siyadinga kakhulu usizo siyadinga abantu abazothi thina sizodonate sizoxhasa ekutheni lo mkhankaso nalomsebenzi ugijima umhlaba wonke ngoba ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi ena makuthiwa ake siqale kuyi root cause lapha okugxile khona ukuthi uze umuntu afuna ukuyibulala nje siyakubona ukuthi sizokwenza icampaign ethu ungayibulali kodwa as address isifo lesengqondo esenza ukuthi umuntu azafike kuleyo conclusion yokuthi ukushona noma ukuyibulala yikhona so ungathi kwenziwa kwanele mhlawumbe ukufundiswa nje society in general about mental issues eqinisweni abantu abakithi nje ngicela ukukhuluma kakhulu abantu abamnyama abantu basasenedinala basalokuphika ngale ndaba yokuthi ukhantalala likhona bacabanga ukuthi into yokuloywa bacabanga ukuthi bathakathene omunye mhlawumbe ngiyakhumbula nama ngiqala ngiphumela obala ngo2008 ngiqala ngikhuluma ngithi ngihlaselekile kunalento engizwayo I feel abantu babengitshela ukuthi hayi wena udramatic ufuna ukubukwa ufuna ukulandelwa ngabantu ayikho into njengaleyo umuntu ozizibulala into abelungileyo kanti isifo esifana nazo zonke izifo njengosugar diabetic o cancer o HIV isifo esifana nazo zonke izifo siyacela kakhulu abantu abamnyama abangayibalekeli into yokhwantala le depression abaphumela obala umuyizwa lento ukuthi uzwa ngathi ukuthi ungavuki namhlanje uzwa ngathi unenzondo uneenga phumela obala uhlaselekile ngoba lento lezogcina icindezela yingakho ke fanele uze kithi thina ama aspect ongqondo asebe understand lezi zinto sizokwazi ukukulekelela kakhulu abantu abamnyama sayiphika emakhaya futhi kakhulu baphelile izintambo namaphilisi nezibhamu bayazihenga sikhonela lokho thina kuzokuqeda lento ngisho nasemakhaya ngoba kungcono mhlawumbe endaweni zasemadolobheni nolwazi liyakwazi ukuthi lisabala indlela thizeni ngoba ngiyengibone kakhulu lapha einkundleni zokuxhumana ko TikTok njalo baningi abantu asebephumela phambili bakhuluma kakhulu nami ngibone khona kakhulu ukuthi yazini angcono ayasiza lama platforms anjengalawa because abantu sekuyindlela nabo yokuvuleleka ukuthi umuntu asho ukuthi nakho kwenzeka kimi nomunye abone naye ukuthi oh lokho kade kwenzeka kimi manje ngicabanga ebusuku kanti bakhona abanye nabo abacabanga kanje abone mhlawumbe inhlansi yethembe endaweni enjengalezo manje ke abafisa ukuxhumana nani bangasebenzisa ziphi indlela ukuthi bafinyelele kini ngiyacela wonke umuntu ongathi othi ngibhekena nalesi simo nofuna ukubona yena unkululeko khanye noza kwethu sinodokotela bengqondo sinama psychologists nama social worker nama counselors nama volunteers abathi sikhonele ukunilalela siyafisa futhi ukunisiza nabafisa bayiphatha ofungazibulali awareness campaign ngiyacela kubafonele izinamba ilandelayo 082 799 0801 ngicela ukuyiphinda 082 799 0801 basibekezelela nje bangishilo sisi ukuthi sithola ama calls of 584 uma umuntu ebona kahle ukuthi asimphenduli akamane send SMS if kuyi emergency yes siyacela kanti ku Facebook sikhona ngikhona nami uma uthi nje nkululeko khanye kanti ipage TikTok Instagram LinkedIn Facebook TikTok yes sithi ungazibulali awareness campaign ila khona abantu bangakwazi ukuthi baxoxe nathi babhoboke sikhonela lokho kuzovala umkhokha wokuzibulala emndenini yethu nasemphakathini yakithi sithi sekwanele ngokuzibulala asiqhubeni isikhale siphambili sasiphatha nje inkululeko ngiyazi ukuthi ena uyasebenzisana neNyathi Foundation angeke ngihlale ngababongi iNyathi Foundation ngiyabonga kakhulu iCEO yeNyathi Foundation uButhedi Nyathi ukuthi baqhamuke la khona sixakeke kakhulu andungazibulali bafika bazongenelela ekutheni silekelele ekutheni bathi nanku lo mbono siyawuzwa sifuna ukugijima nani madoda siyabonga kakhulu iNyathi Foundation ngokungenelela kwabo siyacela futhi ngabe iNyathi Foundation kuphela nabanye bathi mina ngizonikelela mina ngizongenelela baqhamuke ngobuningi babo kodwa siyabonga kakhulu iNyathi Foundation futhi ku
2023 noxolo yenze imangaliso Inyathi Foundation. Ngike ngabona laphana ukuthi kunabafundi I think about 12 ababafake tertiary and ngabona ukuthi kunezindlu futhi abazakhayo. Bayasebenza Inyathi Foundation ikhona ukuzolekelela abantu. Futhi ungamangala ukuthi Inyathi Foundation ngendlela abangafuna ngakhona udumo kodwa nje bathi thina ukushintsha impilo yomuntu siqhaje ngalokho siqhenye ukuthi siguqule isimo sempilo. Ngiyababonga kakhulu nje ukusebenzisana neNyathi Foundation nepartnership engitholile. Ngingakavali noxolo ngiyacela nami ukwendlulisa lamazwi okukhalela isizwe South Africa ngokwendlula kadadewethu uzoleka Mandela sithi umphefumulo wakhe awulale ngoxolo ngomunye abantu besifazane ebesisondelene sisebenza naye ekutheni silusane nazo zonke ihlava kakhulu ekushintsheni impilo yomuntu wesifazane. Hayi yena impela she was such an activist in different issues nje in general. Siyabonga kakhulu kenkululeko ngomsebenzi wenu omuhle niwenzayo abantu niqhubeke sinifisele nje konke okukhanyayo ukuze kuqhubeke ukuthi nisindise nihlenge impilo yabantu. Kwintokozo ngiyabonga mina noxolo. Siyabonga kakhulu. Lokho embukela besikhuluma naye unkululeko Khanyi ke obabona abasunguleke icampaign ethi ungazibulali. Siyacela umbukeli ukuthi ke uthathe inombolo lezo unkululeka kade ezisho ningene futhi nalapha einkundleni zokuxhumana nibheke nikwazi ukuthi nixhumane naye uma ubona ukuthi unenkinga uyafisa umuntu ongakhuluma naye leyo ke iyo indawo ke nendlela ongayisebenzisa yokuthi ke ukwazi ukuthola usizo ukuthatha noma impilo yakho ukuyibulala akusisona isisombululo ukhona umuntu ongakusiza asithi nje ke qu 8 lo sizobuya futhi ke ngokomzuzwana. Siphinde sikamukele embukeli lapha ekhaya Jikelele. Sesike safika ke leso sikhathi esazi kahle kamhlophe embukeli ukuthi cha usilindile sama trends. Yes, sifike sagaleleka kanti ke eziphala phambili pha ku x.com #Brooks Robinson olandelayo nguWilliam Nicole. Xa siqala ke nginqaku lokuqala #Brooks Robinson. uBrooks Robinson oliqala lebaseball eBaltimore nobethathwa ke njengomnye wabantu ababalaseleyo kumdlalo webaseball ulishile elimakada ahlabayo eneminyaka engama-86. Ukubhubha ke kaBrooks ke kwanqinwa phezolo lusapho kunye neBaltimore Orioles. uRobinson phela makholo uzokhumbula ukuthi uchithe iminyaka engama-33 edlalela iOrioles kanti wathatha umhlala phansi kulomdlalo ngonyaka u1977. Ikhono lakhe lokubamba ibhola elibheke kuye laholela ekutheni anikezwe igama ke elisiteketiso elithi human vacuum cleaner. Bekuyilo ke igama lakhe abebizwa ngalo kayidume ngalo mase lapha ya inkundleni yokudlala. Ake sizwe ukuthi ke baphefumule bathina abantu lapha ya ku x.com. Mike Greenberg uthi for as long as the game of baseball is played, the name Brooks Robinson will be synonymous with great defense, class and integrity, one of the true legends in the grand history of the sport. Rest in peace, sir, and thanks for making us all better just watching you play. Uphefumulile futhi omunye umbukeli olandelayo. Baseball's greatest uphefumulile city. Rest in peace to the human vacuum cleaner Brooks Robinson, arguably the greatest defensive player at any position in baseball history, winning 16 gold gloves at third base in his Hall of Fame career. May his soul rest in peace. Abantu bayamncoma nangendlela ke ebekhuthale ngayo kwaye ke singathi into kubana ebesebenza ngokuzimisela kumsebenzi wakho pha kumdlalo webaseball. Kuncembe sijonge abanye babhale besithini bephosa amazwi ovelwano. Uthini uKen? Ken is a great player, but the streets in heaven are already paved with gold. I believe he's already there, and he knew before he left earth that they don't need his gloves. Besides, he gets to meet the Lord, who gave him the gift to play baseball well enough to win 16 gold gloves. Winner. Uthena uKen hayi nginesiqiniseko sokuthi ezulwini njengamanje idalato zakhona hayi sezembozwe ngegolide futhi ke uRobinson uzobe ezohlangana noNkulunkulu okuyena owamnikeza leli talent lokudlala umdlalo ngale yandlela. Ikhona ke enye ke #esibili ethi #William Nicole. Yes, #William Nicole. Umgwaqo ke obalwane ephithizela kakhulu esentini egoli ubwaziwa ngelithi uWilliam Nicole usuguquliwe ke embukeli wanikezwe igama elisha elithi Winnie Mandela Drive. Leli gama elisha lethulwe ngokusemthethweni kizolo bekuwusuku lokuzalwa kaMam'Winnie ongasekho emhlabeni kwazise phela ubezobehlanganisa iminyaka engama-87 edla anhlamvana.
Akuthiwa bekulusuku lokuzalwa kaMama uWinnie. Into ethi ke naye uhambe ngexesha lokuzalwa kamakhulu wakhe. Ngokwengxelo ke yesixeko saseRhawutini oku kukunika imbeko kumama uMadikizela Mandela ngomnye ke wamaqhawe esizwe kwaye urhulumente kazwelonke nowamaphondo baliphumezile elinyathelo. Abasebenzi ke baka-Twitter bathe baba nezimvo zabo ezahlukeneyo. Make sicaphule mbukeli into yokubana bayiphefumule besithini pha kumakhasi ka-x.com. Utembela Moyo uthi my hashtag forever first lady, forever in my heart, Mama uWinnie Mandela. I live off William Nicole and looking forward to seeing the name change every day. A small but fitting tribute to this great woman. What a gift to have heard. Utembela phana uvakalisa indlela azichulumancela ngazo ezindaba zokuguqula kwestilato sika William Nicole. Uyathi into yokubana akakwazi into yokubana asoloko ebona eligama lakhe kuba naye uyathi into yokubana noko akakudanga nestilato sapha ku William Nicole. Uyathi into yokubana hayi noko umama ulinikeziwe iwonga umama uMadikizela Winnie Mandela. Chunqembe sijonge abanye baphefumule besithini. Certified law boy uthi I don't think it should be a rename. It's almost as though they're writing William Nicole out of history. Why not name a new road or building after Winnie and leave the old as it was? Certified law uthi yena ayakabona ukuthi ena kufanele kube nokubhalwa kabusha noma nokuqanjwa kabusha kwalo mgwaqo William Nicole ngoba phela lokho sekuzosho ukuthi no William Nicole naye akasekho ke akasaqoshwe indawo eindaweni zehistory. Uthi ena kungani kungaqanjwa mhlawumbe umgwaqo omusha noma ibhilidi after umama uWinnie kuyekelwe nje lo mgwaqo ngendlela oyiyo. Ukhona omunye phambulile futhi khona lapha x.com uDonovan J Botes uthini Kholos. Uti, why can't they be successful in fighting to stop a failing infrastructure, unemployment, corruption, crumbling economy? It's because of William Nicole Drive. Njengokubona mbukeli into yokubana izimvo zabantu pha ku x.com ziyabethabethana, abanye bayayivuyela, abanye bathi asivumi. Uyathi into yokubana mhlambe le mali ethe yachithwa ku William Nicole Drive mhlambe izoqubisana nemingeni esijamele nayo singumzantsi Afrika efana nentswelangqesho, into esiyibonayo pha i-corruption kuye nokuqhokeka kwe-economy okanye ezoqoqosho lweli lomzantsi Afrika. Sichunce sijonge babakhona na abanye abathe babhala kusini na. Okay, kuyabonakala into yokubana besiqwela siqonqotha ngaye umnumzana obhale pha ku x.com. Simame ngazibini ke mbukeli nazo ke i-trends ebesiniphathele zona nezinto ke mbukeli ezawuthi zithi tshitshilili pha kumakhasi onxibelelwano. Qiniseka into yokubana uyasikrweca Ekhaya Jikelele ke sikwazi into yokubana sizothule zitshisa ngomso. Sibonga kakhulu ke babukeli ngokuthi nihlanganyele kanye nathi lapha Ekhaya Jikelele. Siyazi ukuthi njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu mazithi 6 o'clock ekseni wena mbukela ulenza iphutha na kanjani uhlala uhlanganyele nathi uomele ulwazi ufuna ukuza ukuthi iziphi ke izindaba esikuphathele zona. Siyabonga kakhulu ke ngoxhaso lwenu babukeli futhi siyathembisa ukuthi soqhubeka nje silokhu sinilethela uhlelo oluyingqayize vele Ekhaya Jikelele sasekuseni ngesikhathi esifanayo khona la ku DTT Misaleya. Asi breaking kanti siyavalelisa. How? Isaleya.